Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Today we're speaking about ugogo Maweni, who has just welcomed her baby twins. Sizokhumbula ukuthi ugogo Maweni was arrested at the beginning of this year, and one of the things ayicela ibail izona wayesho ukuthi ukhulelwe. Abantu abaningi-ke abafana bogogo Sikhotheni babemdelela kuMaweni besho ukuthi cha, unamanga akamithi lona, ingoba nje ufuna ukudedelwa ukuze aphume aqhubeke nokuganga kwakhe. Maweni-ke beginning of this year wayeboshiwe icala ayelenze eminyakeni edlule lokushaya omunye osisi babadlali bebhola ejola nabo. Kuthe kusanjalo-ke kwaphinde kwavela namanye amacala-ke ngathi amacala okubulala abanye abathile esebenza nabo. Nje wagcina esephumile-ke wayithola-ke ibail, wahlala nje iy'nsukwana ejele waseyake yayithola-ke ibail. Okwamanje abantu abasaboshiwe kusaboshwe umalume wakhe, umalume kandoda yakhe uSabela, bayibona basahamba icala. Maweni-ke naye usalihamba-ke icala-ke njengoba lingakapheli engakanikezwa isigwetsho. Kodwa-ke njengamanje umukela amawele akhe awatholile izolo lokhu aphilayo, kusho ukuthi-ke njengamanje usenezingane eziwu-6 ezibalwa nalezi ezimbili zikaSabelo. Nalezi eziwu-4-ke nazo zikhona ziyaphila, bafana. Impela nje abazalile wabazala kubadlali bebhola, omunye wamdlala kumlingisi u-S.K. Khoza, waphinda-ke omunye-ke wawuthola kulabadlali bebhola. Omunye usanda kushonelwa ubaba wakhe oshonile ey'nsukwini okade umdlalo webhola. Sithi-ke congratulations ugogo Maweni, siyambongela ngokuthi umndeni wakhe uyakhuphuka futhi uyanda.